Ngibingelele futhi izingane zakwethu. Bafowethu, cha kodwa senike nayibona le ndaba zalo mjida lo. Uma ungaka-like ngicela u-like ngane zakwethu, uphinde ungi-follow-e uma ungenayo inkinga. Bafowethu nazi iy'ndaba zalo mjida lo. Bathi bani, ngingazi uma igama lakhe ngizolibiza ngendlela e-right. Bathi uJona Fabici, ya, walapha eZimbabwe lo mjida. Ya. So ngangayibuka iZimbabwe idlala noMzansi. Noma ngazange-ke nginake kakhulu yena lo mjida. Kodwa ngase ngithi ngiyobuka amavidiyo akhe nje namhlanje. Ngiyembona lo mjida ekuthiwa kuney'nsolo noma kuney'nkomba ukuthi singenzeke simbone lapha kuyimpofana kule sizini ezoqala. Ngase ngiy'nika isikhathi ngayombukela. Nawe uma wenzeka uthola isikhathi uhambe nje uyombukela noma ku-TikTok or ku-YouTube khona la. So iy'ngane zakwethu le ngwenya-ke imnandi le, angifuni ukuqamba amanga ngikuxhaphaze noma ngikudayisele ingulube esesakeni, cha. Umfana lona-ke umnandi ngane zakwethu. Ngike ngawabuka amavidiyo akhe, ngicabanga ngibuke 4 or 5 la, yabo. So ngayibuka ingwenya ngathi hhayi le ngwenya lena-ke uma kungenzeka ukuthi le ndaba lezi ey'gijimayo la ko-social media ukuthi ziyiliqiniso. Ngicabanga ngabe i-Kaizer Chiefs iyobe ithole umdlali engicabanga ukuthi umnandi ngane zakwethu. Umnandi uphethe yonke into engicabanga ukuthi uwumuntu odlala i-8 ngicabanga udlala i-8, yabo. So uma ewumuntu odlala i-8 ngicabanga ukuthi uyiphethe yonke into yomuntu odlala i-8. Uyawashaya ama-forward pass, u-quick, uyashesha futhi. Akusoyo le middle le engathi uyimiddle e-slow, cha. Uyimiddle nje e-fast ngane zakwethu kakhulu, yabo. So uyakwazi ukukhahlela, uyakwazi ukudribula, uyakwazi uku-control-a ibhola. Ake ngithi nje ngimfanisa nalo mjida lo obekwe ngowe-Pirates ohambile umbule, ya. Ucishe edlala ibhola elifanayo ukuthi-ke yena-ke uyashesha kunombule. Umbule ebe-slow kancane, ngingathi futhi kancane ebe-slow umbule kakhulu, kodwa ebedlala nayo ibhola, yabo. Lena-ke cha i-quick, yabo. Uma ngicabanga ukuthi singathola yona i-squad se-Kaizer Chiefs ngasibhusteke kakhulu, yabo. Njengoba nje i-Kaizer Chiefs iney'bhotho ey'mbili laphana zama-foreigner ngoba uNtwari uhambile, uLelephu-ke naye usendleleni uyahamba. Ngicabanga ukuthi-ke isazosayina vele ababili abangaphandle. So asazi-ke ngane zakwethu iyiqiniso kangakanani-ke le ndaba. Asilindeni sibone, leli viki lizophela sesazi okuningi. Danko.